ngibingelele abaphathi ngezihlalo zabo, ngibingelele abomama, ngibingelele izinsizwa, ngibingelele izintombi zevangeli, bese sibingelela inkundla esikuyona. Lithi iBhayibheli okagwala uma solilandelisa kahle ngaphambi kokuba uJesu ayongena eJerusalema, kodwa kunento okudinga ukuthi ikhunyule. Inkosi emusebenzi uthumela abafundi abathembekile ukuthi abayothukulula ithole lembongo likukhulekiwe, but inkinga yami ukuthi angilanda likhuleke kuba uma sizo emkhosini wephasika kunezinto kufanele sizikhulule. Inkosi emusebenzi abangcwele ngoba sihleze sizoza emkhosini wephasika sena into esazikhulekile kodwa singabe sezwa lutho. Lithi iBhayibheli lami uJesu uma esebona konke sekuphelelisiwe noma sekufezekile uzwakala seshona yakho ukuthi ngomile. Inkosi emusebenzi abangcwele uJesu naye wayoma njengabo bonke abantu. Uma sizomkhumbula kahle ohambeni lakhe, uma ehamba emthonjaneni eyokho emthombeni uyafika lapha kukhona owesifazane okhona emthonjeni uyacela umakamphuzise. Inkosi emusebenzi abangcwele but lo wesifazane kuba wayengaqondi ukuthi uma uJesu ecela ukuphuziswa uyena ufunani. Inkosi emusebenzi abangcwele haleluya. Take moya moya but uNkulunkulu noma uJesu engabhekile ukoma kwamama ngaleso sikhathi, kodwa wayebheka impilo akayiphila ngoba siyamuza sephuma sehamba siyotshela abantu emhlaba wonke ukuthi wozani nizobona ngitshele konke. Nanamanje besizofisa njengoba sithi uJesu wayomile phezulu kwesiphambano, siyabona ukuthi kwakukhona amasosha elasuka lasondela kuyena aphulise isimo saviniki. Inkosi emusebenzi abangcwele ngoba manje wayengawaqondi ukuthi uviniki usebenzani kumuntu. Haleluya. Dieu Jésus awena njengoba sikuyona le ndawo. Uma sikukhumbula kahle ilizwi likaJesu, lona lizwi leli la akhombisa khona usezwe ubuhlungu la umona esebona ukuthi ubaba noma uNkulunkulu seqhelile eduzaneni wakhe, mase yamcela ukuthi njengoba ethi womile, hayi ukuthi wayomela izinto eziningi zasezweni, kodwa wayomela nomphefumulo wami nowakho ukuthi ngasale sephakaliswa lapha emthini wehlamba esithona isindisi. Inkosi thela umusa.